Bukhamba Yes. ke uthandana naye usisi lo owesaluni. Okay. Yabo shuthi-ke ngaphela sabafethu nathi siyahlala kuyaxoxwa yabo ukuthi kuphuziwe kuqinyiwe siyaphuza xoxa yabo. Okay. Shuthi-ke ufethu-ke mexoxa exoxela abangani bakhe nami abuya ngixoxele ngoba phela sihleli sonke uyasho ukuthi yena lo sisi lo akamthandi yayibuka lento le into ayenzayo ufuna ngithi lo sisi une-permit laphana ufuna ukuthi amthathe lo sisi lona mise ema-home affairs kenzeni njani athole ubuzo lwani udaba-ke engize ngalo la namhlanje iyona indaba yakho nomuntu wakho yabo. Kunezinto engizaziyo izinto anokuzisho yabo ikhuluma nje laphana sihle nje ububone sinokuhlala nabo yabo sixoxela senza njengabafana. Izinto anokuyikhuluma-ke akuzona izinto ey'-right ngibona futhi nawe ukuthi izinto ongayijabulela mangase uzazi yabo mase umbona indlela ayiphatha ngayo indlela akhuluma ngayo ngawe mawungekho angiboni ukuthi indlela ungayithokozela leyo. So why ungangitshelanga wancamela ukuthi sizokhuluma ngala? Isibindi siswami nanokuthi manginawe ngisithola isikhathi esi-right ukuthi yabo singahlala phansi sixoxe yabo kube khona imibuzo nanokuthi bengingazi kule ndaba uzoyithatha kanjani yabo mase sobabili futhi la sijwayele ukuhlangana khona kusuke kukhona abantu kunebhiza yabo ngimthola ithuba nawe nje kahle ukuthi nanesibindi-ke bengingenaso-ke ngabona ukuthi hayi ngcono ngithole usizo kuleyo ndawo leyo. Ngiyakuzwa. So wena uyimisele ngani? Mina bengingafisa mase kuthiwa hlampe yabo wenza something nawe phela lento uzokwazi nawe ukuthi isiphi isinqumo esi-right uzosithatha emva kokuthola ukuthi umuntu ukwenza isilima yabo. Mase-ke emva kwalokho njengoba ngike ngasho ngaphambilini ukuthi mina mfethu ngiyakukhathalela yabona into lena and futhi nanokuthi-ke uyena lo muntu lo Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngwenya Sovukazi Mvuleni. Ngintokazi Zalma Mkhize. Mina kahle kahle ngumamsebenzi. So-ke namhlanje sivakashela ubhuti nakanjani ikhona lento esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi ayibeke nje phezu kwetafula ivele icace bha aphume nje aphumele shashalazini kulowo muntu loyo amcelile ukuthi ucela ukuthi simlandele yena. So-ke sixoxisana naye kabanzi sizwe ukuthi ingabe umephi ufunani ufisani ithi into yakhe sike sizwe nje ukuthi kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo sabona nje. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuwakhona. Igama lami uNkosi waKaMsimangi ngihlala eMayville uDanba. Oba noMsimangi kanje? uMsimangi oNonkosi uThabizolo. uThabizolo. Yebo. Kukuphi emakhaya wakho? Emakhaya asuke kakhulu sisuka la eHammersdale. Sankonje Mophela indawo eMophela. Emakhaya. Yeah. Oh, okay. So ngicela ukwazi ekukhuleni kwakho. Bewukhuliswa umama nobaba bebambisene bobawu2 noma mhlambe bekumzalo yedwa noma bekugogo nomkhulu mhlambe kwiside elilodwa futhi lomzali? Hayi bekukhona uma nobaba bebambisene nje. Okay. Ngikwazi futhi umndeni wamani umndeni wababa ngiwazi okhazini bangalana ngala bonke. Okay. Belukhona uthanda ekhaya? Ya lukhona uthanda ekhaya. Unakekelwa? Ya nginakekelwa nje kumnandi yonke into right. Oh, okay. So ngicela nje ungiqale la kuqala khona udaba olukuzela kuphushela ukuthi ufinyelele kule show yanamhlanje. Ungiqale nje ungilandise nje kahle ngi-understand because bengingekho isitori senzeka so angazi ukuthi why ulike namhlanje. Noma ubhalile wabhala ukuthi uze ngani but ngifuna ukuzwa nje ngomlomo wakho ngi-understand kahle kahle ukuthi yini lo idingayo. Uzofinyelele nami kuvuthondaba. Nginaso isikhathi nginaso isineke ngizokulalela. Okay.
Siswami nginetafula eThekwini ngiyadayisa nje izintwana ey'ncane ngoba vele amathuba omsebenzi awekho kusanzema ukuhlanganisa nje lapho nalapho umuntu abe khona akutholayo. Kusho ukuthi-ke senginaso isikhathi vele nami ngiphanda khona lapho eThekwini. Nabantu futhi abanye ngisebenzisana nabo eceleni kwami ngibajwayele ngiyabazi abanye sekufana nabangani yabo nje into ekanjalo sijwayelene siyazana. Into-ke engenza ukuthi ngibhalele la ka-Black Life ukuthi khona usisi laphana naye usebenza la ngisebenza khona unesaluni naye nje uyayiphantela kamnandi uyayihlanganisela ukuze yabo nje yabe right. Mina-ke nginokuya khona lapha esaluni yakhe ngiyogunda khona omunye umfethu abafethu bangaphandle wangare. Uyena-ke ogundayo la sengimjwayele naye ngoba vele ngigunda kuyena nje isonto nesonto isikhathi esiningi futhi nginokubuye ngiye kubona mhlawumbe soyihlalela senze okunye-ke okwenziwa abafethu. Ngiyichithele isikhathi uma ngiyi-free yabo sesivala ematafuleni sesiqoqa ngidlule khona sihlala. Nginokubezwa-ke abafethu bexoxa-ke lo fethu lo wangare lo yikwerekwere uthandana nalo sisi lo. Ma ngiyacela ulibambe lelo gama. Ngiyaxolisa abafethu ngiyazi ukuthi le gama liphatha kabuhlungu ngiyacela ngicela uxolo. Ngicela ulibambe nje leka abafethu labo bokuhamba. Abafethu bokuhamba-ke uthandana naye usisi lo owesaluni. Yabo kusho ukuthi-ke ngaphela sabafethu nathi siyahlala kuyaxoxwa yabo ukuthi kuphuziwe kubhenyiwe siyaphuza xoxa yabo. Shuthi-ke ufethu-ke mexoxa exoxela abangani bakhe nami abuye ngixoxele ngoba phela sihleli sonke uyasho ukuthi yena lo sisi lo akamthandi. Yayibuka lento le into ayenzayo ufuna ngithi lo sisi une-permit laphana ufuna ukuthi amthathe lo sisi lona mise ema-home affairs kenzeni njani athole ubuzo lwana izinto zabo yabo nje nama ngazi ukuthi kahle kahle kuphele lapha yayibona nje. Mase phinde nakho ukumbuza nami ngibuza ukuthi wena mfethu ngoba ungalana awukho nomndeni ushiyile mhlambe ngalena emakhaya. Ngawe uyasho ukuthi unayo umfazi nezingane yabo yonke leyo nto leyo. Manje lo sisi lo ngoba eplan ukwenza lento naye uthini uthi hayi nje yena futhi lo sisi lo uzomsebenzisa ukuze athole lokho akekho serious ngalokho. Hayi akafihli phela nokukhululekile kuthina yabo nami phela akazi futhi ukuthi nami sengingenza into ekanje nabo ngicema ngiyayibuka mina lento le ayingiphathi kahle ngiyasho ukuthi ngeke abantu bokuhamba besuke la besuka khona bezelana bezodlala ngabantu bakuwona lo mhlaba lo ngithi nami-ke angisukume ngenze something ngayo le nto le ngimsize usisi lona ngoba angaze athathe isinqumo azoyisola ngaso yabo kusasa. Mhlambe ngabe usisi uyakwazi ukuthi ukukhulumisane naye nino bawu-2 nje kokumvezele nje ukuthi abafowethu laba abahambile mebela mhlambe ngabe yini into abasuke beyilangezelele kakhulu okudlula nanoma kuthiwa basothandweni bayathandana but basuke befike ngani uzame kodwa ukuthi umvula nje amehlo azi ukuthi nanoma kuthiwa uyangena emathandweni but azi ukuthi iningi labafethu laba bokuhamba yini basuke bebhekile. Usisi ngiyazama ukukhuluma naye kodwa phela nami yize ngaqondisa inkulumo yabo iyagwegwa lapha nalaphana yabo ngimbuze ngibona ukuthi hayi yena akanakile okuningi ayibuka lento le ngazi ukuthi nje fethu ubona ukuthi umjidi uyamthanda nani ngaphela futhi yabo indlela ekutha ngayo kuthina nendlela ekutha ngayo kuyena ayifani kuyena usisi uzofike omunye umuntu yabo lento le usisi abone ezinye izinto kanje kanjani. Manje uma usuzofika-ke wena usuzokhuluma kanjalo uzokhuluma into ethe phecelezi ngomuntu wakhe yabo umuntu lento le ukayithathe yabo engazuthi mhlawumbe unomona wena noma kanjani abanye futhi kanze bayitshela ukuthi mhlawumbe hayi wena unenkinga ngoba mhlawumbe lo fethu lokho wangaphandle kokuhamba yabo into ekanje. Manje ngibuye nginqene nalokho-ke nanokuthi nje kunzima umuntu ukuthi yabo manje mhlawumbe-ke uma ngize lana ngiye ngibone nabanye belithola usizo besizakale la ekhaya yabo. Asihlebeniki usisi uyamthanda? Usisi kodwa phela
Awuphenduli. ngayo lena sifuna Awungiphendulanga. kumele uqale silungise lolu daba Imaki. lolu. Udaba solulungise but wena uzimiseleni ngosisi. Yamthanda yini? Ya kona ya benginaso isifiso ukuthi mhlawumbe ikhona into engenzeka yabo kanje kodwa ke phela futhi ke akuyona into nami engifuna ukumxina ngayo leyo yabo manje futhi nalento lesize ngayo manje la ngibona ukuthi into ezofika ihlale kahle enhlizweni yakhe yayibona nje. So ufuna ukuthi umazise lokho oze ngakho kuphela okunye nokunye uyobukubone ngelinye ilanga. Okunye nokunye sokuye sikubone ngelinye ilanga. Injani ipersonality kasisi mhlawumbe ungamchaza njengomuntu onjani noma ngingathi uziveze kuwena njengomuntu odaleke kanjani? Ngimbuka nje mina umuntu quiet ongayithandi ibhizi yabo keep to herself yabo gada into yakhe nje ya uphansi nomoya uphansi umsindo akanawo. Ya noma ungazi-ke phela ukuthi umuntu uyayibamba lento oyishoyo yabo kodwa yena usuke engazuthi uyezwa ngoba nami ngeke ngimthiphise ukuthi hayi nogada phela yabo sikhona thina sabaZulu kanje kube ngazuthi yabo mhlawumbe ngihwela yabo kuhamba ngathi ngithathe mhlawumbe serious yabo. Kulungile usesengixhumanele naye ngicela sicela sonde uvumelane nabantu. So ngicela ngenze nje ithuba ukuthi ngimlande khona siyaziphumisa naye. Okay. Sifuna sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha kwimpande zama-Afrika iBlack Life Traditional Pharmacy akhona ama-products ukuthi khona isithelo ngakusasa ungasithinta ukuthi ku-062 219 7748. So ke udadewethu usijoyinile namhlanje. I hope masikhuluma uzokwazi ukuthi asizwe angazi but asike sizwe nje ukuthi kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi uma bani usuka kuphi? Phumzile Nhleko. Kukuphi emakhaya wakho? eMelmot. Okay, manje uhlala kuphi? eDabeka. Alright, uyamazi ubhuti esihlinayo? Yebo ngiyamazi. Umazi nani? Ngimazi ukubonana nje edrobheni eThekwini because unetafula lakhe mina nginesaluni yami ngimazi kanjani. Nisebenza ngandawonye? Bobuke efike ezogunda lapha esaluni. Oh. So whenever nibonana mhlambe ingxoxo yenu ike ibe njani nje? Nijwayele ukukhuluma ngani? Noma nijwayele kangakanani? Nazana kangakanani? Ayisike sixoxe nje maybe ngebhizinisi usilihamba kanjani intontoni kanjalo nje. Ilokho kuphela. Yebo. Alright, unento afisayo ukuthi akudlulisele yona. So ngicela nje uma isikhathi sakho umlelelo ufisa ukuthini wena. Yebo. Ngicela ukuphumisa naye. Sawubona mama right. Nge-right wena. Isizathu sami ukuthi kulethela namhlanje ngibona sibaluleke kakhulu ukuthi angazi wena ukuthi uzokuthatha kanjani. Bengicela ukuthi ungaphoxeki ngoba mhlawumbe ngikujwayela kabi noma kanjani yabo ngene endabeni zakho kanjani. Ngiyaxolisa ngalapho kodwa ngibona ukuthi hayi kumele ngenze something ngisukume nami ngenze something into engibona yenzaka engingayithandi yabo. Shuthi-ke mama njengoba wazi ukuthi siyasebenzisana ndawonye nesaluni nginetafula laphana sinakho ukubonana ngalezo y'khathi lezo sixoxe noma ngingakhulumi nje into eqondile kuwena kube ukudrayisa nami ngishaye nama-jokes ngingabi serious. Nokuthi futhi ngiyazi-ke nomuntu wakho enibambisane naye. Udaba-ke engize ngalo la namhlanje iyona indaba yakho nomuntu wakho yabo. Kunezinto engizaziyo izinto anokuzisho yabo ikhuluma nje laphana sihle nje ububone sinokuhlala nabo yabo sixoxela senza njengabafana. Izinto anokuyikhuluma-ke akuzona izinto ey-right. Ngibona futhi nawe ukuthi izinto ongayijabulela mangase uzazi yabo mase umbone indlela ayiphatha ngayo indlela akhuluma ngayo ngawe mawungekho ngibona ukuthi indlela ungayithokozela leyo.
yabo manje lokho konke-ke lokho okwenzakalayo mina mfethu akungiphathi kahle akungiyabo ukuthi kumele ngenze something ngoba uwumuntu fethu engimkhathalele yabo angifuni ukubona kukhona into embi mhlampe engenzeka kuwena yabo sengathi yonke into ingaba right. Lo muntu wakho-ke into ayishoyo-ke masihleli naye uthini uthi wena akekho serious ngawe akakuthandi yabo konke lokho kusukaphi yini kanjani sisuke sihleli sixoxela yabo nami ngimbuza manje awusho kusuka lela usuka khona kanjani ithini into uphila impilo kanjani yabo into leyo wagcina efika-ke ekuthenini uthi uyasho ukuthi unomfazi ngalena ney'ngane yabo sengiyambuza ukuthi hawu lo muntu lo lana kanje ithini into yakho seyasho ukuthi hhayi lo walana mfethu kuzoba umuntu nje mfethu lana ozongisiza yabo ukuthi nami ngibe right la e-South Africa mfethu waxoxa-ke futhi nokuthi usemaplanini ukuthi mfethu ufuna nihambe niye Home Affairs angazi noma ubesekutshelile yena ufuna nihambe niye Home Affairs niyobhala wena mfethu khona ezokwazi ukuthi athole ubuzwe balana uphinde futhi indaba zama-permit lapha eThekwini lapha eSalunian kanjani noba nibambisene ngazi nisebenzisana kanjani zonke-ke lezo zinto lezo ayihlalanga kahle kumina ngoba ngiyabheka ukuthi awungafiki ngasuka umuntu ngaphandle eze la ezodlala ngomuntu wala yabo sikhona nathi sazi uma ukuthi mhlawumpe khona into engingayenza engagwema lokho iyona-ke le engiyenzayo njengamanje ngizama wona ukuthi ngigweme mhlampe isinqumo ongasusithatha ongakusijabulela. Uyamuzwa uthini? Ngiyamuzwa. Ngiyam-understand? Ngokubuka kwakho nanendlela eniyiyona wena nomuntu wakho lo amchazayo mhlambe umbona eqamba amanga or umbona eqinisile? Akuqinisile. Okay. Ngiyafisa ukuthi nginikeze ithuba nabawu-2 nikhulumisane nje ngingekho mina. So umbuzo nombuzo ufisa ukuthi ubuze yena because ngiyacabanga ukuthi unazo impendulo zawo. Ngiyacela umuphe nje sineke buza nanoma ngabe kuthiwa yini ufisa ukuthi uyibuze kuyena. Leli thuba leli nizomnikeza lona. Nizobuya kunesikhathi sana. Kodwa ngikwazi ukukhulumisana naye. But ungamqabela amanga ikhulume nje iqiniso la. Nizobuya. Okay. So why ungangitshenanga wancamela ukuthi sizokhuluma ngala? Isibindi siswami nanokuthi uma nginawe ngisithola isikhathi esi-right ukuthi yabo singahlala phansi sixoxe yabo kube khona imibuzo nanokuthi bengingazi kule ndaba uzoyithatha kanjani yabo mase sobabili futhi la sijwayele ukuhlangana khona kusuke kukhona abantu kunebhizi yabo ngimthola ithuba nawe nje kahle ukuthi nanesibindi-ke bengingenaso-ke ngabona ukuthi hayi ngithola usizo kuleyo ndawo leyo. Ngiyakuzwa. So wena uyimisele ngani? Mina bengingafisa mase kuthiwa mhlampe yabo wenza something nawe phela lento uzokwazi nawe ukuthi siphi isinqumo esi-right ozosithatha emva kokuthola ukuthi umuntu wenza isilima yabo. Mase-ke emva kwalokho njengoba ngike ngasho ngaphambilini ukuthi mina mfethu ngiyakukhathalela yabona into lena and futhi nanokuthi-ke uyena lo muntu lo bengivimbile ey'ntweni ey'ningi ukuthi yabo njengoba uzwe nawe kwesinye isikhathi kunokukudlalisa ngezinye iy'ndlela yabo leyo ngitrayisa kodwa manje ngingacacisa ukuthi yabo nginqina zona izinto ukuthi nangi nalo muntu lo uyi-stumbling block lana kanje. Bengingafisa mhlampe nami ngithole ithuba yabo nawe ukuthi kutshengise ukuthi umuntu wesimame kumele aphathwe kanjani ngikunikeze uthando leqiniso ngoba-ke lo fethu lona-ke usuyazi ukuthi kahle vele yena akazile ngeqiniso. Mina bengithi ayinakho ngikhona mina ngiyimisele futhi yabo. So wena ubuyimisele yena kase enze njani simthini yena? Phela wena usuzothatha isinqumo lapho mama njengoba sengishilo ukuthi uma umuntu uqambela amanga wathola ukuthi uqambela amanga
Lo qanjelwa amanga uyena kumele athathe isinqumo ukuthi kuyiwaphike mase kusuka lapho yabo. Ngisangashaya ngazi ukuthi lento engiyishoyo angiyishongo ungizibe ubona ukuthi mhlambe mina uqamba amanga uqhubeke nempilo yakho. Usanga futhi umlahlo lo muntu ngoba phela vele udlala ngawe ayikho into engizobe niyenza naye. Mase-ke uza la endaweni e-right. Isifiso sami leso. Hayi ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Manje wena-ke njengamanje hhayi ngoba mhlampe ngithi ngiyakusheshisa noma kanjani kodwa isiphi isinqumo obungasithatha? Kuyalunga kodwa? Kalunga. Bengakanjani? Thini into? Uyakuzwa kodwa? Ya uyangizwa. Ngizwela Ngizwela kude impela ngiyabona. Angani noma mhlawumbe usadinga isikhathi ukuthi athi ukuyicabangisa kahle lento yaphinde futhi alungise izinto-ke nomuntu-ke lona-ke mhlampe-ke mase-ke. Uyamuzwa kodwa ukuthi? Yebo ngiyamuzwa. Yini edala ukuthi ungizwele kude? Angimzweli kude. Umzwele eduze ne? Ngimzwele eduze. Mhlambe ngokukhuluma kwakhe kanje nawe ucabangani? Uthini kuwena? Ukuthi akunakekele because ukuthi akutshele into obongayazi wena, into obongazi uzutshelwe yona. I'm sure kusho lukhulu lokho. So ukuthi ubhodlile wakhipha bekusenhlizweni abekuzwile ngalo muntu lo soduze nawe. Kusho uthini kuwena? Awubona ukuthi uthando lolo? Ya uthando cause ngimangele kodwa. Umangele ne? Yebo. Awukho right uphoxekile? Ya ngithukile nje. Uthukile. Uyamthanda ubhuti loyo? Lo umfowethu lo omunye wakwelinye izwe. Uyamthanda? Ayingathini izenzo zakhe bese lenza ukuthi ndinciphe. Bese zenza ukuthi? Bese zenza ukuthi nciphe izenzo zakhe. Bo umthandathi nisaqala ukuba ndawonye. Yebo. Kodwa manje is not make sure. Yebo. Okay. Mawuzwa ke ubafo ekhuluma nawe kanje ubuya nemqondweni wakho. Because ngiyacabanga ukuthi kukhona umuntu ongikhathalele kanjeni futhi leli thuba ngakwazi ukumnika yena ubaba. Bese uyanqamula lokho bese kukhona phakathi kwakho nobafolo wasemazweni. Yebo njalo. Okay. Uyamuzwa? Yebo ngiyamuzwa. Uzizwa kanjani ngalokho? Ya ngizizwa ngikhululekile nami. Ukhuluma ngokuneza ithuba. Uzizwa kanjani? Uzizwa kanjani? Hayi ngizizwa ngijabulile-ke ngalolo daba lolo. Okay. Yabona nami phela ngisathukile kwamanje yabo yizwe. Ingakho ngingakwazi ukuthi ama-feelings engingawatshengise kahle. Awuzile ukuzodlala ngaye. Hayi cha lutho. Angana awuzile ukuzomphula inhliziyo. Angizeli ukuzomphula inhliziyo. Okay. Kube phela ngifuna inhliziyo yakhe iphuke. Producer i-mic yakhe ithi ngicela nishintshele i-mic. Right, uyazwakala? Alright, singaqhubeka. Bengithi ngisasho ukuthi kube bekuyisifiso sami ukuthi inhliziyo yakhe iphuke. Bengeke ngiyenze lento engiyenza. Bengizobe ngihlale phansi ngithulele. Ubuke idrama yenzeka phambi kwakho. Ngihlale phansi. So dadewethu uthini-ke ngobafo? Angisho ukuthi kumina izenzo zaloya ubafo lo wasekhambeni bezinciphisa uthando. So maqhamuka ubafo-ke wala ekhaya umndeni wethu sonke wala eduze nathi. So ithinto yakho ucabangani, ucabanga kanjani, ufisa ukuthi kwenzeke ini? Noma kuthiwa ufisa ukuthi akunikeze isikhathi but ekucabangeni kwakho mawubhekile yini into ozobuya nayo enhle angayijabulela kwayinayo? Hayi ngicabanga ukuthi ubafo ngingamnika ithuba. Okay. Yeah. Okay. Sihlale phansi soba u2 sibonisane mhlawumbe into engayithandi ukuthi nokuthi nami ngimtshene ukuthi engayithandi ukuthi nokuthi willing. But-ke ngiyabonga kakhulu ukuthi usinikeze ithuba usilalele ukuthi sifisa ukuthini kuwena. Lokho ukusihlonipha kwakho nje kusho lukhulu, ngiyabonga kakhulu. Yebo kubona. Bafo ngicela ungamphoqi.
Hayi ngicela ngeke. ungamenzi azizwe ngokuyisola mhlawumbe ngesikhathi. Ngicela ungadlali ngaye. Ngiyacela ukuthi ungamphathi kabi. Lesi sikhathi lesi akunikeze sona kube ukuthi usithathe ngezandla zombili. Yebo, hayi ngizokwenza konke okusemandleni ukuthi ngimphathe kahle ngimjabulise. Okay. Umuka lapha ekhaya nizibonelile nani ukuthi kuphethe ngaliphi. Ngiyafisa ukuthi ngingagcini lokho enhlizweni yami ukuthi lapha kuyimpande zama-Afrika kwi-Black Life Traditional Pharmacy akhona ama-product. So isifo nesifo kula ngaphansi kwaso ungasithinta ku-062 219 7748. Ngizobuya ngizonichazela kabanzi ngomhla ka-16 June. Ngizobuya ngizonichazela kungesikhathi singakanani ukuthi kuyobe kwenzakalani. So umuntu nomuntu obukela i-Black Life TV uzobe senhlanhleni ngalelo langa ukuthi kuvuleke into zakhe mangabe yena uzi-availile. So ngiyacela ukuthi nizi-availe uJune nje mhla ka-16 Nkosi yami wona wodwa nje 16 ngizobuya ngizonichazela kabanzi ukuthi kuyobe kwenziwani, kuyobe kusizakala ngani, sobe sikuthi nendawo bonke obuniningwane ngizomchazela bona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngensana kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.